umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin Nabi uzwakalise ukuziqhenya ngabadlali bakhe abaningi abakhombise ukuzimisela ngokudlala belimele ukusiza iqembu linqoba ngo-2-1 kuMamelodi Sundowns kowandulelo wamanqamu eNedbank Cup ngesonto. Ngemuva kokunqobela eFTA Stadium, uNabi udalula ukuthi u-Elmis Sefdaf noThabo Cele bobabili bebekhona yize belimele. Uphinde waveza ukuthi uZithakwineka ubehleze ebhentshini ezipholisa amanxeba, kwathi u-Anaso Miguel ubengekho. uNabi uqamisa ukuzinikela kweqembu lakhe egcizelela ukuzibophezela abakubonisile ngokuphekelela noma belimele ngenxa yeqembu kanye nabasekeli balo. Ubalula ukuthi ukudlala kwabadlali bekukhombisa uthando lwabo ngeqembu kanye nesifiso sabo sokwenza abalandeli baziqhenye. Nangaphezu kokulandela ngemuva ngo-1-0 ngesikhathi kuyiwe ekhefini kulandela i-free kick enamandla kaTebo Kgomokwena, uNabi uhlale nethemba. Ubone ukuthi iqembu lisiphathe kahle isombe sokuqala, ikakhulukazi uma ebheka umdlalo we-Sundowns abasanda kuwudlala bebhekene ne-experience abekholelwa ukuthi uzophazamisa ukuqina kwabo esigabeni sokugcina somdlalo. Lo mqeqeshi uzwakalisa ukuzethemba ngekhono leqembu lakhe lokuguqula umdlalo futhi waveza ukuthi ubakhuthazile abadlali ngesikhathi sekhefu, encoma imizamo yabo futhi eqinisa inkolelo yakhe yokuthi umdlalo bebesazowina. Umile kwelokuthi iqembu elisezingeni le-Chiefs belingeke likwazi ukuhlulwa yi-Sundowns kane ngesizini eyodwa. Waphinde wagcizelela ukubaluleka kokuhlasela ngaphandle kokuzisola ngesombe sesibili. I-Chiefs ilinganise ngoWandile Duba ngaphambi kokuthi u-Ashley Dupreez ashaye igoli eliwumnqamula juqu sekusele imizuzu embalwa ukuthi umdlalo uphele. Lokhu kunqoba kubenze bangena kwamanqamu eNedbank Cup lapho bezobhekana khona ne-Orlando Pirates ngoMay 10 eMoses Mabhida Stadium.